Sam, Yebo, Nduna, yebo, Nduna. Kungangakhi ngikukhuza ngokufika emsebenzini? Awu Nduna, ngiyaxolisa Nduna. Ngikuphinde kwenzeke, ngiyethembisa Nduna. Umsebenzi umthetho wakho awuhloniphi. Ngiyaxolisa Nduna. Hayi, sekwedlulele baba. Ama-suspension, i-warning, kodwa usaqhubeka nalento yakho. Nduna, ngiyaxolisa. Kuneyinkinga nje Nduna. Kodwa ngiyathembisa ukuthi angikuphinde kwenzeke Nduna. Hayi, uvesa ngikusaphinde kwenzeka. Umsebenzi ukuphelele baba. Awu Nduna, Ah, ngiyaxolisa Nduna. Sekukusalele ukuthi ufike e-office kusayinwe amaphepha. Awu Nduna, ngicela Ayikho ngithuba nami into engingayenza. elokugcina nje Nduna. Ngiyakuthembisa. Ah, kwedlulele, uphelele umsebenzi. Hawu, bheka indoda. Kwenze njani? Ziphi impahla? Fika irazo la, lafela ethatha zonke iy'mpahla. Uyazi for 5 months singayikhokhi irent. Uthe uzobuyisa nje mase sikhokhe imali yakhe. Hawu ndoda. Wathatha zonke impahla zethu zokugqoka, wathatha umbhede. Wathatha nje yonke into, washiya isitofu. Wathula, wathini wena? Wenzeni? Wenzeni? Wathula nje wambuka. Wenzeni? Wenzeni ndoda? Ari mfowethu. Ari mfowethu. Manje wafuza wala ngalesi sikhathi. Emsebenzini? Hey ndoda, kuyabheda. Xoshiwe emsebenzini. Hey. Yangazi. Ngazi. Ngazi. Mase wenze njani? Hey. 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 Wena Themba, angithi andifuna ukukhipha imali yami. 5 months engayikhokhi irent la. Cabanga ukuthi kusehhotela la lamahhala noma i-charity noma i-home ey'ntandane. Lalela lapha-ke wena Themba, ngifike ngayithatha zonke iy'mpahla bezila, ngashiya lowo vobo wenu wesitofu. Nizoyithola iy'mpahla zenu mhlazane nakhipha imali yami yerent. 5 months, Themba, 5 months man. Cela ukuthi ningenzele one thing: thathani lo vobweni lo, impahla zenishibhile, ningiphumele, ningihambele la. Kunabantu akumele bengene la ntambama abazokhokha. Kodwa bhuti, siyacela msini. Awu bhuti, besicela nje usipha iy'nyanga ey'mbili nje kuphela, sokulungisela imali yakho bhuti. Siyacela bhuti. Ye wena, nihlule u-5 months man, ngizokhokha kanjani u-7 months? Ayidlishiyele. Ayidlishiyele bhuti. Ayidlishiyele. Le nje le. Kodwa bhuti, sengaze kuphele 5 months ungayikhokhi irent. Ah, nawe ayikho lento yakho. Hawu, Bheki. Wena usukhuluma kanje, ndoda. Emva kwayo yonke lento engikwenzela yona, usukhuluma kanje. Ukudla yimina, ukugqoka yimina. Mubone, ndoda, uthi iyakuhlula lempilo, wayengavela ubuyele ekhaya. Gibela itaxi manje ubuyele ekhaya. Sokugibela ngani taxi ngoba kunangisho imali ke? Asinangisho. Uzobona. Uzobona. Angithi ukhuluma kanje manje. Wangilanda ekhaya ukuthi uzongihluphekisa kanjena. Uwo wangilanda ekhaya wathi uzophila kamnandi, yonke into uzongenzela. Manje usungenza njeni? Kanti mfethu, hayi, kuzoba right phela. Soba sharp, uzobona. Uthola umsebenzi, buya impilo bese simeni. Kodwa manje sowenze njani? Hey mfethu. Nginomngani wami uNjabulo. Ngimgcine ehlala yedwa. Ngicabanga ukuthi angasisiza, simcele nje ukuthi hayi, asicuphise okwesikhashana. Kuzoba right. Ngicela nje sambe. Yini? Hey Njabulo, mngani wami. Hey madoda, ninjani? Hey, siyaphila mfethu. Hayi hayi, sikhona sikhona. Angisanazi. Hey, Kwenze njani? Hey ndoda, kuyabheda. Hey, Kuyabheda. Kuyabheda kakhulu. Njengoba wazi nje ndoda ukuthi besihlala lapha kaRazu Bob, sirenta khona. Bob, yeah. Hey, umuntu uyamkweleta. Theka umkweleteni aphelelwa umsebenzi. Ewavele wasixosha. Manje nje hey, sazi singomantunta nendishi nje. Ngase ngithi, mngani wami, ake size ngapha ngakuwe. Sizocela nje ukuthi hey, ngesicuphise yini. Ngicuphise Hey. madoda. Umuntu uzobe ebheka nje, hey, mase kulungile izinto. Mhlambe kuyobe seyitholela-ke indawo umuntu. Hey Themba, yazi bengithanda ukunisiza. Kodwa ngeke ngikwazi ngempela, yazi. Ngeke ngikwazi. Kodwa nina seninamzama nini umfenu Iron? Hey, u-Aaron umfowethu, hey. Njengoba wazi ukuthi uhlala nomuntu laphana. Hey, akasithandisisi yena uSqueeze. Hayi, kodwa yazi madoda, anike nimzame madoda, nihluleni khona. Usho kanje, mngani wami. Hayi, animzameni. Animzameni ngempela okungcono. Mhlambe ma ukuthi mhlambe anihambi kahle, mhlambe kusasa. Seningabuya mhlambe makhona enikudingayo. Mhlambe nganenzela nokudla, mhlambe yabo. Lokho nje ukunisiza. Yabo, kodwa namhlanje ngeke ngikwazi ngempela. Hey, siyabonga kakhulu, mngani wami. Ah bafethu, nihambe kahle madoda. Nihambe kahle. Hambe mfowethu. Nihambe nethemba madoda. Hayi, siyabonga. Sure. Ngiyavuma ukuthi yanginakho okuningi, kodwa ngicela ningisizeni, ngicela nenze iplani, ningizame ngemali, funa ukuyelanda. Mfethu, Yebo mfowethu. yazi ngoba beselapha Njabulo. Sengithembile ukuthi hey, umuntu uzothola indawo yokulala, adle, ageze ngisho ukugeza. Hayi. Manje Hayi, nami mfowethu besengithembile. Kumngani wami uNjabulo. Ngoba ehlala yedwa nje bengithi hhayi umuntu uzothola ukuphumula mfowethu. Heyi. Kodwa hhayi akusenani. Kusenani mntakamama. Kusenani. Manje kubhuti Aroni siye noma singayi? Hey, eka Aaron hayi cha. Angiyiboni ke mfowethu. Uzosisiza ngani uAron? Ukufika kwakho la akaze ayihluphe nje. Angiboni mina ukuthi uzosisiza. Hayi angikuboni. Angiphathi phela ngoba ehlala nalesa sihogo sentombazane. Yo, abasifuni kusibona laba bantu. Hayi hayi hayi. No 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 no. Ah ah. Hayi angiyi lapho mfowethu. Hayi angiyi. Hayi angiyi. No, angiyi. Hayi angiyi mfowethu. Hayi. Hayi angiyiboni. UDecember lilahlwa. Seyigazi lethu yazi angasisiza mhlawumbe. Hey, musho kanjalo. Hayi kodwa elami igazi lingiholeli lapha. Kodwa ke phela hey singaye sohluleka khona. Singaye sohluleka khona. Okay, asiye. Hayi asahambe ke mfowethu. Qoqo. Hey bafethu kunjani? Siyaphila mntana. Naphatha oplastic bezibi nangena nabo endlini. Nisebenza emgqonyeni ngani manje? Eh akunjalo mfowethu izinto ayihambi neze kahle. Yini kwenze njani? Hey lapha desirenta khona. Ade sikweleta iy'nyanga eziwu-5. Hey sixoshiwe. Kuphela u5 months ungayikhokheli irent usebenza. Oh, Awuready ngani? Hey mfowethu nomsebenzi ungiphelele. Sokunzima izinto ayihambi neze. Kahle. Manje ngifuna ukuthi ngisize ngani mina? Hey Takama besithi nje socela lapha kuwe. Kuba usicuphise nje. Zobe ngibheka amatoho. And then mase ku right hayi. Sobe sesithola indawo yethu yokuhlala mntakama. Baby, Ya baby. obani lapho? Hayi labantu abadayisa iy'ngubo sebehamba baby. Hayi okay. Okay. Yey, madoda, sizani, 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 sizani. Cela ningiphumele ngomnyango. Angeke ngikwazi ukunihlalisa la. Uyabona uhlanya ngithandana nalo, ludla iphephane. Angifuni nje ukuxabana nonkosikazi wami. Ngicela ukuthi nihambele nje ngichithele umuzi wami phela nina. Ngiyamcela, ngiyamcela, ngiyamcela. Thathani oplastiki beni bezibi ningiphumele ngomnyango. Ngiyamcela. Kodwa mfethu soshona. Angazi ukuthi nizoshonaphi. Ngizobona phandle, ngizobona phandle ukuthi niyaphi. Ngiyamcela madoda, ngiyamcela. Mina ngizongichithela umuzi wami nje. Thathani oplastiki beni, bokugqoma niphume, ngiyamcela bafethu. Kodwa bhuti. Nenkulu inhlonipho phumani. Asambe mntaka baba. Sekhulumile. Msale. Hayi ngihambeni kahle ngifisela inhlahla. Ngiyavuma ukuthi Sanibona mama Ndlovu. Yebo mkhulu. Yebo mama, besacela ngikweletela ama chips mina. Uzongikhokhela nini ngoba phela wena angisakwazi nje awusafiki nala. Angizokhokha ma, ngizokhokha. Uyokhokha Hayi nini? ngizokhokha ma. Ngizokhokha. Ey'nsukwini nje ngizokhokha ma. Angithi uyathi ngiyakwazi nje ukuvimba naseverile mosa ayikhokhi imali yami. Ha, khululeka ma, ngizokhokha. Okay. Ngizokunikeza nje ngoba ngiyakwazi ukuyicustomer lami noma usunyamalele nje. Yebo, hayi ngiyabonga. Ngiyabonga. Nakho mkhulu. Ungakhohlwa ukuzokhokha imali yami mawusu-right. Hawu ngiyabonga kakhulu ma, hayi ngiyabonga. Hayi ngeke ngilenze iphutha. Ngeke ngilenze iphutha. Ngiyabonga kakhulu ma. Sambe mfowethu. Hey, sesona. Hey mfowethu. Mfowethu sangaze sixoshe kanje. Hawu, ubhuti sebamdlisa ngiyakutshela mina bhuti. Awu. Ngiyakutshela umdlisile lo. Hayi. Hayi ngeke. Sigazi lakhe kodwa bhuti. Hayi ngeke. Hayi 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 hayi. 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 Angaze xosha igazi lakhe kanjena pho. Ayi. Hayi mina ngiyazi lento bhuti. Hayi kodwa vele phela. Sukela kudala. Akazazaza sithande. Ngempela. Akaze. Ukuba wukho, ngangaba yini mina? Hayi. Hayi. Kodwa bhuti solala laphi thina? Eyi. Mfowethu, ngathi kuyacaca ukuthi umuntu uzovele fanele alale estradini. Ngiyavuma ukuthi anginakho okuningi kodwa ngicela ningisizeni cela ngenze iplani ningizame ngemali funa ukuyelantana funa ukuyophanda imali ngizotshela abazali ukuthi bangawali ngeke balibale ngidlahudla le plani cela ngenze iplani ningizame ngemali funa ukuyelantana funa ukuyophanda imali ngizotshela abazali. Hey bhuti mina sengikhathele nokuhamba. Hayi. Umuntu uphozo la emgaqweni. Hey ndoda, kuyaphoqa. Ayikho yenze njani? Kumele sithole indawo yokulala mfowethu. Hey. Zama ukubheka nje, sibone ukuthi sithola kuphi. Silale. Hayi, hlala phansi mina manje. Sawubona. Yebo, ufunani la? Sicela ukukhuluma nawe. Ngilala ngaphakathi. Hlala lapha. Wethemba, awusho njengoba uze lapha nje ngempela. Uletha imali yami noma ufunani? Hey bhuti kuyabheda. Njengoba izolo nje usikhiphile endlini yakho. Silala emgwaqeni. Ngase ngithi angize ngizoyikhalela lapha kuwe nje. Ngey'nyanga ey'mbili nje bhuti. Bese sikulungisela imali yakho. Ngiyacela bhuti. Yabona Themba. Mina ngisebenza ibhizinisi, yezwa. Angisumuntu wentandane. Awusho kahle. Kuze nisuke emakhaya kini ngempela nizohlala emqashweni. Nixoshwe yini emakhaya kini? Awubuyeli ngani ekhaya kini? Hey nasekhaya babheke mina bhuti. Hey bhuti umuntu uma engabuyela ekhaya, hey kuyabheda. Ngoba noma uma engasibona emehlweni akhe kuba ngcono. Uba nethemba lokuthi kukhona imali ezoqhamuka. Manje mase singathi siyohlala ekhaya nabo impela bovele baphelelwe ithemba bhuti. Siyacela. Mina ngeke ngidlale mina. Wena nje uma ukuthi uyaxakeka buyela ekhaya kini. Ungazoxakekela la kimi, uyezwa? Mina ngeke ngikusize nga next man. Ayikho nje into engizokusiza ngayo. Somondli wentandane. Hey. Hayi ngiyabonga bhuti isikhathi sakho. Yeah, hamba, phuma uhambe. Yeah, ngiyabonga. Sumngani wakho ungalokhu ubuye uza la uzolokhu uzocela indawo yokuhlala indawo yami. Ngifuna imali yami kuphela mina. Hawu noka wena. Hayi noka. Hawu hawu. Ngenani. Kodwa madoda impela ningifunani? Ngitheni ukubuya kwenu niza la? Aniboni ukuthi ngixabanisa nomuntu wami? Mfowethu akukho lapho ebesingaya khona mfowethu, akukho. Silala emgwaqeni. Manje eyi silambe ngisho esiswini mfowethu. Manje senifuna ukuthi niyolala nami emgwaqeni? Ngimtshele kahle ngathi ubhebe kanifuni. Niyabuya futhi niza la. Hayi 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 madoda. Oh, mntaka mama. Hlalani phansi ngizonenzela ukuya ngasethunjini. Oh, siyabonga. Hayi suka. Nangu ukudla madoda. Kodwa ngicela ningisizeni, cela nenze imali, ningizame ngemali, funa ukuyelanda, funa ukuyophanda imali, ngizotshela abazali ukuthi bangawayi, ngeke balibale, ngidlahudla le plani, cela nenze iplani, ningizame ngemali, funa ukuyelanda, funa ukuyophanda imali, ngizotshela abazali ukuthi bangawayi, ngeke balibale, ngidlahudla le plani. We Aaron, awuze la. Hayi. Bafunani futhi laba lana? Sithandwa sami bathe bacela ukudla. Nendawo yokuquba nje. Insuku bentathu. Hawu, ngakutshena nje ukuthi angibafuni labafana. Angifune muntu wakini lana. Kona sithandwa sami washo. Kodwa manje ngizobalahlela ubani? Hawu. Bahamba nini? Ngoba phela ngifuna behambile. Iy'nsuku nje ey'ntathu. Hayi ke ngicela ukuthi kusasa ekuseni bavuke bahambe. Otherwise kuhamba mina phela ngeke ngikwazi ukumela lento. Ngoba phela ngeke ngikwazi ukuhlala nabo nawe. Hayi. Ayikho inkinga. Ngizokhuluma nawe. Ngabe usize mina. Hey bhuti, Yeah mfethu. ngilambile mina. Awuphuma nje ngenzeni? Sami sopheka ukudla lapha ekhishini. Oh, suka nje. Oh. Phela ngikwazi ukulala ngadlile. Ngabangiki umsindo. Eyi kodwa mfowethu uyambona mfowethu ukuthi unonya kanjani. Eyi sangaze silalise phansi. Njengezinja angasiniki ngisho nokwembatha. Hayi. Kaze kwenzakalani? Hawu. We Aaron, awuvuka uvuse labafana bakini bahambe. Ngifuna ukuthi mengihamba manje ngiya emsebenzini nabo bebe behamba. Uma nje ngibuya ntambama besesela uzohamba nabo. Themba, Themba. Themba. Bheki. Hey, Bheki. Vukani madoda nihambe. Yebo mfowethu wenze njani? Vukani nihambe. Siye futhi mfowethu singagezi nokugeza. Hayi ngizogeza phambili. Kwenze njani kodwa mntaba? Hey, madoda hambani ngichithela umuzi wami nina. Singawadli bhuti. Hayi hayi. Mfowethu kanje pho usungusixosha nje. Cha nginixoshe hambani ngithi nginike indawo ulala hambani ke manje. Awusudlisiwe mfowethu. Awudlisiwe wena. Ngidlisiwe. Awudlisiwe. Wase nginika indawo ulala senilothi ngidlisiwe manje. Niyangijwayela la. Out. Phum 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 phum. Thatha amasakaneni phumeni. Sambe mntaka baba. Kanti niyadelela. Sambe mfowethu. Sambe. Niyeyisa phela nini. Awubheki. Senilothi manje ngidlala idliso manje. Senginika indawo la senilothi ngidlisiwe. Phumani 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 phumani. Thatha namaguzu akho. Thatha thatha thatha. Good. Phuma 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 phuma. Out. Jabulo mfowethu. Eh madoda. Njani mngani wami? Sengibuyile. Yo. Ikhona madoda. Hey, ngiyaphileka mngani wami kunjani? Ayikhona. Madoda nihamba kanjani? Hey mngani wami sahamba noma nje kuthanga umuntu wagcina selala estradini. Kodwa savuka-ke izolo sawubona umfowethu Aaron. Hayi wasizama ngendawo yokulala. Noma nje silale e-dining room phansi ngaphandle koblanket. Njengoba usibone silale sigqoke nje. Wasinika nokudla-ke hayi umuntu wathola nokuthi adle. Xakekile nje ekuseni bese kuthi hayi bo. Nangu umfowethu esesitshela ukuthi hayi asambe lapha kwakhe. Ngoba manje sesiphazamise impilo yakhe nomndeni wakhe. Yena ngeke akwazi ukuthi angazohlala nathi. Impilo yakhe kumele iqhubeke. Base sithi-ke mngani wami, eyi ake sibuye size ngapha. Sizokubona. Eyi kubi. Hayi kubi. Yazi madoda ade nginilindele izolo. Sengicabanga ngisho nokunibheka nawe mfowenu u-Iron. La ngivelelwe inkinga la. Shayele umama ucingo wangitshela ukuthi ngiyadingeka le ekhaya. Mfowethu kababa ayihleli neze kahle. Idinga mina futhi. Into engifuna la yenzeke ngifuna sisizane. Nihlale nina la ningigadele umuzi kababa. Yabo. Ningahlala nikhululeke ningabi nankinga nokudla. Ukudla kukhona nama-rates futhi ngizowakhokhela mina njengoba ningasebenzi. Yabo. Into engayenza mina ukuthi nginishiyele yonke into i-right. Aningitshele-ke madoda, naqoka njengoba nanigqokile kuthanga. Kodwa nini nageza nje kodwa. Eyi lutho, lutho njabulo mngani wami. Kuyabheda eyi. Eyi kuyabheda. Hayi kodwa nikhululeke-ke manje. Mina ngizonenzela ukudla, nina ibani nihambe niyogeza khona nizoba right. Hey, siyabonga kakhulu mngani wami. Hey, siyabonga. Nami ngiyabonga, nami ngiyabonga. Nami ngiyabonga. Nihlalisane kahle nomfowenu. Hey, siyabonga. Hawu we baby ikhona imessage engenayo lana. Relax uyengeza manje. Hayi, okay. Hawu. I miss isithanda sami. Hey bo. We Aaron, umthetho wakho wena usangifebela. Ngani manje baby ngeke yenze into enjengaleyo. Hawu le message engena manje la ethi I miss you sithandwa sami. Kuyenzeka ukuthi imessage ibithunyelwe komunye umuntu Ayikho into yangena kimi. enjalo, ayikho nje into enjalo. Kuyenzeka baby imessage ithunyelwe komunye umuntu ingene umuntu wrong. Hawu. Pho indaba ingene kuwena-ke? Awuyiphutha nje baby. Ngeke Ayikho loo nto, usuqalile le nto yakho uhamba ulala yonke le ndawo. Awungeke Umthetho wakho ufuna ukungigulisa. Baby ngeke ngiyenze into enjalo. Manje uyaphika. Ya ngiyaphika vele ngoba ngiwenzanga. Imessage ingene kimi ibithunyelwe komunye umuntu yangena umuntu wrong. Cela ungiqoqe zonke iy'mpahla zakho ungiphumele uhambe la. Sithanda sami. Ngiyaxolisa sithanda sami. Ungangixosha kanjani kodwa ngempela? Uthi ngishonephi uma ngixosha la? Hawu, uza kulabo nondindwa bakho, laba abakukhumbulayo. Imessage i-wrong baby ngenze njani ke mina? Hhayi-ke mina ungisiza ukuthi uqoqe iy'mpahla zakho uhambe nje la. Hawu. Baby ngiyaxolisa. Oh, qoqa-ke uhambe-ke. Ngoba mina ngisakufuni phela. Ngena. Hey, sibale kunjani? Sikhona sibale singazwana. Awu, siyancenga sibale. Hey, kuyabheda sibale. Ngabe kwenze njani sibale? Hey. Dadewenu uyangixosha endlini sibale. Ube nenkinga evelile. Hayi. Wangikhomba indlela. Manje bengithi sibalo wami njengozalo akuhambe uyokhuluma nami mhlawumbe ningezwana wena. Hayi kimi akafune kuzwa mshini. Hey sibale. Kunzima ke makunjalo sibale. Yebo. Owa unjengoba umazi nje nawe udadewethu ukuthi ungumuntu onjani. Isinqumo soke sesithathile. Soke sesithathile nje sibale. Hey usibalo wami. Awuzame phela ngiyakucela. Nakho sengiyozobe undinga sithebeni. Ngibe nginomuzi. Ewu, ngizozama sibale. Ngizozama konke okusemandleni. Ukuthi ugcine usizakele sibale. Awu ngajabula ndoda madoda. Ngajabula kakhulu. Sibale, ngakutholela kodwa kuphuzwa. Ewa ngenlutho sibalo wami. Ungangitholela nje amanzi. Awe ngikutholele yona ke sibale. Nanga amanzi sibale. Ngiyabonga sibalo wami. Hey ngimbono udadewethu. Yeye ngimuzwa ukuthi uzothini. Hayi. Sengithembe wena sibalo wami. Kodwa ke sibare bengifisa ukuba ungicacisele kahle. Ukuze ngifike sengazi kudadewethu. Ungitshele nje ukuthi kwenzakaleni. Ewu, sibalo wami. Udadewenu upheje ifoni yami. Wafica umyalezo ovela kwenye intombazana engithandana nayo kudala. Hayi. Wangifaka amasondo. Wathi ibhantshi aligcwala umoya. Ngilalele sibali. Yikho lokho nje sibala kwangixoshela. Umyalezo ovela kuleyo ntombazane engithandana nayo kudala. Baro nifebele udadewethu sibari. Awulutho sibalo wami, ngingayenza kanjani into enjalo? Cha bo sibari nakho phela utholile message. Ngoba ngishilo nje sibalo wami ukuthi inamba yentombi yakudala mhlawumbe ethi ayigcinile inamba yami. Sibari ufuna ukubulala udadewethu sibari. Lutho sibalo wami. Akunjalo. Kunjalo phela sibari. Lutho sibalo wami akunjalo. Hayi. Ngiyethemba sibalo wami. Ngiyakuzwa sibari. Ake ngikhulume naye udadewethu. Ngeke ngimuzwe ukuthi uzothini. Hawu ngabonga kakhulu ndoda yamadoda. Awusisi. Njani? Siyaphila. Siyaphila ngane mama singezwa nini? Sikhona. Sikhona. Ngakusiza ngani? Sisi. Nakho ngifikele usibari lapha ekhaya. Uthi umxoshile. Ngabe umxoshele yini? Hawu, akakutshenanga isizathu. Ungitshelile. Kodwa ke akusona isizathu besingakwenza ukuthi umxoshele sona leso. Hayi, angifune lutho ezongihlanganisa naye, angimfuni nje. Kodwa ke dadewethu, uma umxosha la endlini usibari sisi, uthi akayiphi. Uzobona ukuthi uyaphi, uzozibonela nje. Busungeke usamxolela dadewethu. Hayi, Ngiyacela ngane. hayi. Busungeke usamxolela usibari dadewethu. Hayi, angimfuni, angimfuni. Yebo ngiyakuzwa dadewethu. Ngeke ngiphikisane nesinqumo osithathile. Ungakwethu wena. Ngohlezi ngikweseka ngaso sonke isikhathi. Vele ngowakithi angimele uvume abantu badlale ngami. U-Aaron nje angimfuni la, angimfuni nokumbona. Yebo sisi ngiyakuzwa. Hayi. Ake ngihambe. Hayi, siyohamba kahle ke. Ngibongile ngane yakwethu. Kulungile. Usale kahle. Kubi sibali. Sengibuya kuyo udadewethu. Akezwa mshini. Kwanami sengikhakhabiswa ngikhakhabisa. Akafune kuzwa ngawe. Hayi. Thanda ukubanza inyana ke makunjalo sibalo wami. Sinda kwehlela. Kodwa ke sibalo wami bengithi ake ngicela ukuquba nje lapha insukwana. Ethi ukwehlisa umoya udadweni. Ze ngizokwazi ukuthi nami ngibuyele ekhaya. Ah ngeke sibali. Ngeke sibali impela ngeke sibali. Lo muntu engihlala naye la endlini akezwa mshini. Okuwes akazwani nodadewethu. Ngangibulala ngisho nokungibulala nje. Wena sibari yini ungayi kubafowenu? Ewu. Angibazi nokuthi bakuphi laba. Baxoshiwe lapha beqashe khona. Ngike ngezwa sibari. Engathi bahleli lapha kunjabulo. Unjabulo usesemakhaya. Wena bungekwazi ukuya kubo. Hayi. Sungisiza kakhulu sibalo wami. Ake ngihambe ngithi ukuyoquba kubo okwensuku okwensukwana. Ngiyabonga. Yebo sibali. Bongile. Hambe kahle sibali. Hayi ngibongile sibali. Yebo. Bheki. Bheki. Uyabona ngathi uAron loya. Muphi? Hey kazi uyawo. Ubekwa yini la? Hey. Usikhumbula ubhuti omdala. Yebo. Hey. Asoke sizwe impela asoke sizwe. Hawu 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 hawu. Yo. Hayi. Asoke sizwe. Ngena. Sanibona bafethu. Hey, Aaron ndoda. Ewu. Ninjani kodwa bafethu? Hey, siyaphila mfowethu Aaron. Siyaphila bhuti omdala. Kwenze njani uzosibona? Siphathele imali. Hey, buka nesikhwama esingaka. Uzosipha amaswidi. Hey. Hey, sazosadla bo. Ngizocela ningifihlise ikhanda. Sikufihlisa ikhanda. Impela. Yini kwenzenjani emzini wakho mfowethu? Ey. Ngixoshiwe lapha engihlala khona. Intombi ibambe imessage efonini yenye intombazana. Hayi angikhomba indlela. Awu. Ikuxoshile. Wangixosha impela ngoba ngilapha nje ngixoshiwe. Wena Yebo mfana. waze kanjani ke thina ukuthi sihlala la? Ewu. Bengabe ngimcinga nje ingane kamama. Awu, siwamba usicinga manje. Gcina ngimtholile. Siwamba usicinga manje. Sifika thina lapha kwakho. Sikutshela ukuthi sinenkinga. Angisebenzi ngiphelelwe umsebenzi. Wenze njani? Wasixosha. Silale estradini. Singenandawo yokulala. Irent singayikhokhanga, singenalutho. Sasazi ukuthi umfowethu ukhona, sithi siyakuwe, wena uyasixosha. Kwakuyisimo bafethu ngibhekene naso leso sikhathi. Simo sini kodwa mfowethu? Ewu. Intombi yathi angikhombe indlela. Wawungashintsha igazi lakho ngenxa yomuntu nje omthole nje ezizweni. Mina ngangisafundle esiswini esisodwa. Uqinisile impela mfowethu. Qinisile. Ukuvundla esiswini esisodwa savundla. Kodwa wena ukwazi ukucabange lokho ngalesa sikhathi. Namhlanje usufuna thina vele sivule nje izandla. Sikwamukele. Sisingane zomama oyedwa. Ingakho nje ngicela uxolo bafethu, ngicela ningixolele. Abafethu ngiyaxolisa. Namhlanje sowudinga thina. Wawungakwazi lokho mfowethu. Ayi. Mina hayi cha hayi. Mhlawumbe ubheka ngayikhuluma hayi mina ngeke mfowethu hayi. Ngicela ngane. Hayi hayi kukhona okunye engingakukhuluma. Yabona ke le hayi cha hayi. Niyongilahlela bani? Mase ngilahlwa yini nje ningilahlela bani? Hayi mina hayi ngeke. Awu. Hayi. Phezu kwento yonke asenza yona. Awu. Mina mama ngiyaxolisa. Cela ningixolele. Hey, kodwa kusele igazi lethu. Mina ngithi asingabuyiseli okubi ngokubi. Asimxolele.